wePele Media uthanda uxolo Gabela sikwiSomnandi Music Festival njengalokho ke uSothole ebungaza iminyaka engamashumi amathathu selokhu ayibamba endimeni zomculo kaMaskandi samukela ke insizwa umdwayidwa njengalokho nake ehambele komcimbi siyakubingelela mfisa kwamukela kwiPele Media. Yebo siyabingelela mina njani. Siyaphila kakhulu mfethu ukuba semcimbini omkhulu kangaka kusho ukuthini kuwe? Ngijabulisa kakhulu mina ngoba kuyizinathi bathina njengamaciko asakhula asitholana nethuba ukuthi sikwazi ukuthi siveze phakathi kwamaciko asisemkatshubomvu sikwazi ukufunda okuningi phakathi kwabo sikwazi futhi ukuvela nasemehlweni abantu abaningi ngoba usukuyisasasa phakathi kwabantu abaningi. Mfethu siyambongela kakhulu Sothole njengalokho egubha iminyaka engamashumi amathathu eselokhu ayibamba endimeni zomculo kaMaskandi ungathini ke nokumbongela? Ngiyambongela nje ngokuthi kuyintokozo kakhulu futhi akwandelele bani kufana nesibusiso ekuthinini ile minyaka kasenayo usakhona endibeni usakhona endimeni futhi usavelela hayi ukuthi usakhona endibeni nje nezingaselehlile futhi usaya phambili usekuningi futhi singakulindela nakuyena njengoba sibona esanominate nasengoma ezokuhlanisa unyaka phakathi kwezingoma zabantu abasibasha naye noma esekhulile. Mfethu mhlawumbe ukuSothole ukumkhuthaza ukuthi aqhubeke ngaphela imandla sibonile ukuthi usebenze kakhulu nabaculi abahlukahlukene ngokwamajandra sibala abaculi bama-gospel sibala the late Sifiso Ncwane sibala the late Indidane baningi kakhulu abaculi asebenze nabo endimeni zomculo kaMaskandi mhlawumbe ukumkhuthaza ukuthi angaqhubeki noma angayiyeki lento yakhe yokuthi aqhubeke asebenzisane namajandra ahlukahlukene ungathini kuyena? Angakusho nje ukuthi lokhu ngoba thina siza ngemuva kuningi esikufunda kubona ngoba bengaphambili kuningi futhi sikuncela kubona njengoba bengaphambili sebemkandlu bona kuningi sebekubonile kuningi futhi sebedlule kubona bayakwazi ukusana phambili nokusana emuva okusho ukuthi nanathi masingasondela kubona kuningi futhi singakufunda kubona ngalokho bona sebekutholile ngoba bekwazi ukcross ama-genres besebenza nama-genre ahlukahlukene nanathi mhlawumbe kukhona la sengakusiza okungasiza khona thina. Dede mfethu uqokiwe uSothole engomeni ezohlukanisa unyaka ka-2024 singene ku-2025 ngengoma yakhe ethi Thokoza ukuncenca abalaleli nababukeli nabathandi bePele Media ungathini kubona ubancenga ukuthi bavotele uSothole? Angakusho mina ukuthi kungakuhle kakhulu ukuthi sisonke singabantu kube yiyona ngoma ehlukanisa ngayo unyaka lekaba uSothole ngenesizathu ke singishiso lokho isizathu singishiso lesikose ukuthi njengoba egubha iminyaka ewu30 esendimeni nanako futhi uthi aphinde ezohlukanisa unyaka ngaphezulu kungaba isibusiso esikhulu thina simnikeza sona njengoba naye sipha umculo omnandi. Mhlawumbe ngoba ungangena estage uthina umuzwa ukwesaba nokwethuka njengothozo ngene stage? Akukho ukuthuka enginako futhi akuke ngathi ngisakusaba yize seyidlalile inkunzi engaphezulu kwamaphambili kodwa ngokwazi ukuthi nami ngizokwenza lokho engikwaziyo okukumina akukho nje ngisathi ngiyakuthukile ngizokwenza lokho ngoba ngingena estage futhi ngizofika ngenze lokho engihlela ukuthi ngizokwenzela abantu. Bese sibonga ithuba isikhathi sakho sinikeze sona siyiPele Media. Ngiyabonga kakhulu.